Siyathokoza Dlozini. Why idlozi lakho lisithwasisela? Ngicela ukuphendula lo mbuzo kodwa ngifuna ukubeka nje i-answer le eqondile kakhulu phakathi wonke ama-answer. Maningi ama-reason idlozi lakho lisithwasisela kodwa ngifuna ukubeka le nje straight forward. Idlozi lakho liyasithwasisela ngoba isiphiwo sakho asipheleli kwidlozi nezithunywa zakho. Siya beyond lapho, siyaphi? Siya kwimoya yemvelo. So sakhe isiphiwo angithi akona idlozi nezithunywa kuphela kodwa sengena nemoya yemvelo. Angithi so umoya wemvelo njengawusho nje oyi-1 ogqamile esike sizokhulunywa ngawo kakhulu nangithi inzunza. Umoya wemvelo inzunza. Angithi umoya wemvelo inzunza owasemanzini angithi uhambiselana nani kakhulu edlozini useduze namanono negama inzunza. Umoya oqondene nenhlanhla lowo inzunza. Angithi aphinde ngeze omunye umoya futhi noma ungadumanga kakhulu abantu benga-understand kwavela already umdawu yabadida. Angithi umthwebulo umoya wemvelo. Yayibona lonto nawo wona uklozi neliphi idlozi uklozi nedlozi umdawu. Yayibona? So ngizama ukuvezela nje isibonelo futhi esinye umoya wegazi. Angithi umoya wegazi uklozi neliphi idlozi uklozi kakhulu nomdiki. Angithi yayibona lonto? So sengikhuluma ngemoya yemvelo just ukuvezela isithombe ukuthi idlozi lakho manje isithwasisela yazi ukuthi into yakho ayiphelele edlozini nezithunywa iya beyond idlozi nezithunywa sokuxhumene nemoya yemvelo. That's why bezithwasisela ngoba imoya yemvelo ayithwasi phela yona ngeke ithwasi imoya yemvelo. So into yakho seyimix masala idlozi ithunywa imoya yemvelo. So imoya yemvelo ngeke ithwasi. That's why bezithwasisela. That's why ke idlozi lakho bezithwasisela kuba nzima kakhulu. Nayibona uyadideka kakhulu. Amaphupho akho ayadida sometimes khona esisabekayo uthi ukuthi ngabe idlozi lakho ngabe ithunywa zakho. Yayibona nezimfihlo ozibona zasemanzini obona ukuthi lento beyond idlozi nezithunywa sekukhona imoya yemvelo. Iyona into eyenza kube nzima ngoba iyasinda imoya yemvelo ngaphezulu kwedlozi. So wena usithola umuntu unenyama udidekela unga-understand. Angithi uthi idlozi lakho nezithunywa zakho nje oqala lonto isakudida kwayona. Angithi ngoba mhlambe wena ukhule nje uphila impilo yakhe normal angijiki kuthiwa sonobizo ezukhula. Angithi awu lento mhlawumbe uqalile usafunda ecrash usamncane mhlawumbe angithi uyilandela ukhule nayo no uqala somdala. Lonto sakudidile nje lo mpilo yedlozi nezithunywa jiki sekukhona nemoya yemvelo phakathi. So cabanga ke uthi uzoba confused kanjani kuzoba nzima vele azokudida amaphupho waphuphayo yes alifaka idlozi lakuthunywa zakho nempilo yakho. Angithi kodwa futhi sekukhona nemoya yemvelo lapho phakathi. So cabanga nje umdawu uyi-1 uyakudida vele umdawu uyadida sokukhona nomthwebulo. Angithi so udide kuphele vele. That's why imoya yakho kisithwasisela ingoba into yakho iya beyond isiphiwo. Wena ke manje soba nemibuzo ufuna usikhomplisha nabanye abantu ofani nabo. Baneziphiwo nabo asifani nesakho. Esakho siyeqa kwidlozi nezithunywa. That's why uphupha izinto ongaziqondi kahle. Angithi ngoba yini manje sekukhona nemoya yemvelo ihamba nedlozi lakho iphila kuwena ezidlozi lakho. Ixhumene nemoya ethi bangenzile isibonelo umoya wegazi usondele kumdiki umthwebulo usondele kumdawu. Angithi inzunzo isondela kumanono. Ikhona eminye imoya ke naye yemvelo esondele kwezinye izithunywa nakwamanye amadlozi. So ilento kuba nzima yakhe engathi kuyadonsa kwakho okwenzayo kungafani nabanye abantu ngoba manje wena ulungisela idlozi lakho nezithunywa zakho kuphela sekukhona nemoya yemvelo lapho phakathi. Iyasinda imoya yemvelo into iyenza ngendlela yayo hayi njengedlozi lakuthunywa zakho hayi njengomuntu. Ilento kubona sozondwa abantu ujikelwa abantu. Imoya yemvelo ayikho interested emuntwini interested kuwena ehleli kuwena. Yabona lonto ilonto ngoba sekukhona neminye imoya ebeyond idlozi lakho nezithunywa. Wena uhamba nemoya yemvelo. Ngiyabonga kakhulu.